Rambo Active da Pitbull. Inchelo Mao baba. Yeah. Kwakuntambama thina sihleli njengomndeni sidle isidlo santambama wasenguza ubaba njengoba silindele umdalo yazi ukuthi abakulamayo bayakuthemba njengobhuti kodwa khona into engixakayo ngibone ngathi awuzimisele njengoba wehla wenyuka yini oyenzayo empilweni cela usitshele njengomndeni yini oyifisayo empeleni uyatohoza kodwa kukho nokuzamayo njengamanje usukhulile shintsha ukwenza uvule ingqondo njengoba usunomntwana ngifisa akhule kahle umondle ubaba oqotho kumzukulu akhula aziqhenye ngawo uyeke ukudla utshwala nabangani uzongena ehlathini ngase ngibheka phansi Baba ngiyazama ukuhlanganisa kushuthi isikhathi singakafiki njalo ngiyaguqa ngikhuleke impendulo engakafiki nami ngiyafisa ukuphumelela ngiphumelele ngivusa ikhaya nama ngisazi ngoba konke ngikuzamayo uvele kushabalale noma ngibeka imali ngiba nenkinga edinga imali ngapha kumele ngidle ngikhokhe rent ngifake isondlo ngapha kumele ngigqoke ngigibele mangiye esipani kodwa ngikuyekile ukuzama uzobonakala umehluko uyophumelela imizamo yami nami ngiwabona amandla ami empilo inzima-ke ngaphandle kingixake ngikhumbule ekhaya ukuthi angeke konke ngikuzamayo ngivele ngibuye ekhaya ngisenethemba